My aspiration about this beautiful country of ours is the elevation of primary production to secondary production. Having said that, let me spell it out categorically so that we can only achieve that if the powers that be are ready to go back to the drawing board and discuss certain things that must be added in our curriculum. What is it that I'm talking about? I'm talking about the fact that we produce minerals, gold, diamond, copper, aluminium, but we do not have the knowledge that is needed to change them to marketable commodities. And that puts us in a dire state, because everything that we see, you open your cupboard, you see made in China. You put your necklace on your chest, you see made in China. Kanti kwenze njani? Why doesn't our curriculum cover this scope? If it did, I'm telling you, our economy would be vibrant and viable. Phela, when we are able to manufacture a necklace from gold, from diamond, we are practicing secondary production. I wish my plea, my aspiration could fall on the right ears. Sanibonani balingani mabhungu na machichi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje sidingida indaba yephepha lokuqala. Ngokubona kwami, olimini noma iluphi, kungawulimi lwesiZulu, kungawulimi lwesingisi, amaphepha ayinkinga mabili, elokuqala nelesibili. Kodwa ngiyazi ukuthi abanye bayibabone ngazuthi leli phepha lilula, kanti akunjalo. Leli phepha lilukhuni, ilona futhi kanye nelesibili elenza ukuthi singakwazi kahle ukuthola amamaki onke njengoba enjalo, noma sithole ulevel 7. Ake siqaliseni-ke ngombuzo wokuqala omayelana nokufundela ukuqondisisa. Ukukhumbuzana nje, njalo uma ngabe sibhala ikakhulukazi iphepha elisethwa ekupheleni konyaka, siye sihlangabezane nesifundo sokuqondisisa esishasha. Kodwa-ke uma singenawo amakhono, asizukwazi ukuphendula umbuzo wokuqala. Ikhono lethu lifuna ukuba senze njani esifundweni noma esiqeshaneni esifundelwa ukuqondisisa. Kufanele sazi izinto ezingaki? Kufanele sazi izinto ezine. Okokuqala, amagama abhalwe ngokwehlukile, ukukhethwa kwamagama, izimo zokukhuluma okufanayo
nokungumehluko. Namhlanje ke sizothasisela sithi ikhono lokuhlaziya isifundo sokuqondisisa okufanele ulibambe ulazi ngekhanda lakho ukuze ukwazi ukuli-aplaya uma ngabe usuhlangabezana naso. Lithinta okuhlanu, okune sesikubalile, kusho ukuthi kule video nje sizobe sisikubala okwesibili. Okwesihlanu-ke yilokhu-ke, ukuhlolisisa indlela ulimi olusetshenziswe ngayo. Lapha sikhuluma ngolimi olucwasayo noma olubandlululayo. Sikhuluma ngolimi oluchukuluza imizwa, olukudliselayo, oluncengayo, olukhohlisayo, olunxenxayo, njalo njalo. Ngenkathi siqopha ivideo yesibili emayelana nokufundela ukuqondisisa, sathi hamba uye emibuzweni kuqala anduba uye esiqeshaneni. Bese uyifunda leyo mbuzo leyo, uyicubungule, uyihlaziye, ngoba kuhle ukuthi wazi ama-action verbs, ukuthi leli gama elithi gagula lichaza ukusho, lichaza ukunikeza, lichaza ukucaphuna nokutomula. Leli gama elithi imbangela lichaza isizathu, lichaza ukuthi kungani. Sathi uma usunesithombe sokuthi imibuzo imi kanjani, usungaya esifundweni noma esiqeshaneni sokuqondisisa. Atholakala kuphi lama video? Kule channel yona le, okuyona njengamanje, ethi isiZulu Grade 12 Intervention. Isiqeshana esimayelana nokufundela ukuqondisisa sihambisana nokubukwayo okuyisithombe. Sisengakayiqophi ivideo emayelana nokubukwayo, kodwa nanoma kunjalo likhona ikhono elilodwa olaziyo elihambisana nezithombe zonke, elihambisana nesikhangisi kanye nekhathuni, elithi xoxisa isithombe uphawule ukuthi simayelana nani. Okwamanje ungasebenzisa lelo khono lelo. Umbuzo wesibili umayelana nokufingqa. Kufinqeni sinekhono elilodwa vo. Ngenhlanhla enkulu lelo khono likhona ephepheni lakho lemibuzo. Litholakala ngaphansi kwesihlokwana esithi imiyalelo. Imvamisa livame ukuba yinombolo yokuqala. Livame ukufundeka ngalolu hlobo. Finqa lesi siqeshana esimayelana. Sekuyoya-ke ngokuthi umbuzo wesibili ufuna ufinqe mayelana nani. Okusho ukuthi esigabeni ngasinye kufanele uthole iphuzu elimayelana nalokhu okushiwo yinombolo yokuqala. Ivideo emayelana nokufinqa itholakala kuyo yona le channel ethi isiZulu Grade 12 Intervention. Umbuzo wesithathu umayelana nokuhlaziya isikhangisi. Sathini? Sathi kukhulunywa ngezinto ezimbili, ezine neziyisithupha. In essence, sathi kukhulunywa ngezinto ezingu-12.
Lapha kunamavidiyo amane atholakala kule channel ethi isiZulu The Curriculum Breakdown. Umbuzo wesine ukhuluma ngokuhlaziya ikhathuni. Lapha wathini umama ukaBhekuzuma? Wathi kukhulunywa ngekhono elithinta izinto eziyisihlanu. Wathi uteku, umlayezo, ukusetshenziswa kwezitho zomzimba, izibiyelo, ukuhlolisisa indlela ulimi olusetshenziswe ngayo. Umbuzo wesihlanu. Lapha kukhulunywa ngezakhiwo nezimiso zokusetshenziswa kolimi ezifaka phakathi izingcezu zenkulumo. Kunamavidiyo amabili akhuluma ngalokho. Kunevidiyo ekhuluma ngokulandula. Kunevidiyo ekhuluma ngezimpambosi zesenzo. Sathi okubalulekile ukuthi uma igama luwucezu lwenkulumo, lungayisenzo hamba, lungayibizo intaba, lungayisabizwana yona, lungayisichasiso yimbe. Sathi umbuzo ungama ngalolu hlobo. Ungathi nikeza umsebenzi waleli gama elithi, ngoba ucezu lwenkulumo aluhlanganiswe nalutho. Sathi kodwa uma kuyisenzo, kuleso senzo leso sesijobelela amagama athize ukuze sithi sikhuluma ngezimpambosi zesenzo, ngoba lelo gama lelo akuselona ucezu lwenkulumo oluhamba lodwa, kodwa sekuwucezu lwenkulumo olujotshelelwe. Lapho asisezukuthi nikeza umsebenzi wegama, kodwa sesizothi lelo gama linikeza muphi umqondo. Nangenkathi sikhuluma ngokulandula sathi kulelo gama lelo eliyisenzo kuzoba nenguquko ekuqaleni nasekugcineni, ngoba lelo cezu lwenkulumo oluyisenzo alusahambi lodwa. Siphongozile saphinde sajobelela. Angeke sisathi nikeza umsebenzi wegama, kodwa sesizokuthi lelo gama linikeza muphi umqondo. Ngakho-ke hamba phela, kunamavidiyo aqoshiwe atholakala kule channel ethi isiZulu Grade 12 Intervention. Hawu bakithi mangilungise iphutha, atholakala kule channel ethi isiZulu The Curriculum Breakdown. Okunye futhi senze isibonelo sombuzo wesihlanu ephepheni labafundi abenza ulimi lokuqala lokwengeza. Saphinde senza isibonelo sombuzo wesihlanu senzela abafundi abenza ulimi lwasekhaya. Isibonelo sombuzo othinta abafundi abenza ulimi lokuqala lokwengeza sitholakala kule channel ethi isiZulu Grade 12 Intervention. Kanti isibonelo sombuzo owenzelwe abafundi bolimi lwasekhaya sitholakala kule channel ethi isiZulu The Curriculum Breakdown. Kuphindwe kwaqoshwa ividiyo emayelana nesichasiso ukuze sikwazi ukwenza umehluko phakathi kwesiphawulo nesibaluli
ongumnini nenani. Siyazi njengoba lokhu kuwucezu lwenkulumo kuchaza kona ukuthi umbuzo uzothi lolu cezu noma leli gama lenze msebenzi muni. Siyabonga. Ungakhohlwa-ke ukuthi usubscribe kuwo onke amashaneli. Sinamashaneli 3. Eyokuqala, isiZulu, The Curriculum Breakdown. Eyesibili, isiZulu Grade 12 Intervention. Eyesithathu, isiZulu FAL, The Chat Room.